Shubile kushubile wobashana. Ngiyanithemba ke nina babhimu. Ngeke umalume nimbandakanye kule ndaba wobashana. Sekuqhuma isibhamu wobashana kwadabuka umswane endodeni wobashana. Ayi isonto wobashana kube khona into ethi kumalume womalume. Hambe yolobo ofishi wena. Ngithi mina kodwa uNkulunkulu wami ngoba kade ngagcina nokuloba ofishi labo nkosi yami ngizoyaphi ayi ithenye ingqondo no hamba uyoloba ofishi le Nanda Dam. Awu madoda konanda kodwa ayi wamshana ngivela ngithi mina eh, ngingayiphikisi lento ethi angihambe ngoba angazi ukuthi yini. Ayi ngivele ngihambe umshana lithi igazi hamba ngihambe donsa udobo lami oludala nakhona kade ngagcina ukudoba ngilifake evenini umshana yimi lo ngikhala amaphepha. Athi angibuza umalumekazi uyaphi. Hey kube khona into ethi ungabusamphendula umphendula lo mfazi. Hayi ngingena indlela umshana Hayi ngithe ngigudle wobashana nakhona ngingakofiki kodwa sengizobuye ngiqhamukele ngakhona wobashana. Ayi. Ngithe uma ngidlula eduze kwenye off ramp mangithi qala ngeke konakele lapha. Asizwa nesibhamu siyaqhuma wobashana. Ayi ngivele ngithi mina eh angihambe eh, imoto ngiyishiye baphambidlana ukuze makujampa kukhona indlela yokuthi ngiyaphuthuma ngiyabaleka ngikwazi ukubaleka ngibuyele emotweni wosha yimi cha kodwa noma kanjani ngifuna ukuyi-witnessa le hayi bangithi ngiyaqhamuka wobashana ngiqhamuka ngasesayidini lemgulukudu gulukudu awu-four wobashana iphethe amarayifuli iyawaqongqotha amaphoyisa wobashana. Ayi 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 wobashana mina ngazi lemgulukudu noma iwazumile amaphoyisa engazelele angathola nanethuba lokubiza i-backup noma kwenzakaleni. Ye wobashana sebalishayile elinye iphoyisa lilele phansi ukumshaya. Kusala lodwa lisabamba iposition lekudubula wobashana. Kodwa bona nje ukuthi hayi khona lokudubula kwaleli phoyisa kuyizeleze ngoba lezi zilikhandela isibaya manje iphoyisa wobashana zinzima ziyaqhweba ish ngibhobho ubashana ish intolunje ushube wobashana ayi kube khona wobashana umqondo uthi kumina cha leli joko nje alikhelo wena ngeke ndoda hamba ayi ayi wobashana kube khona umqondo uthi kumina iyona ke lento ebekuthiwa hamba uyoyidobela wena ofishi wena bekufanele usindise lamaphoyisa la ngithi mina ngizowasindisa kanjani kodwa lamaphoyisa ngoba phela angiphethe lutho ngiyafathazela nje ukushaya. Ayi ngoba shana ushesheke manje umqondo ngisondele eduze komgulukudu ngithola imbokodo ngiyicoshe. Ziyadubula lezi ziyalivala iphoyisa sezolinquma ngempela ngiyayibona futhi nami. Ayi ngoba shana ngisho ngetshe komunye imgulukudu isho la itshe. Thele phansi umgulukudu. Kwasho ukuthi angiseduzane wobashana sathi akuphenduka lezi mkhulukuthu wobashana zabhekisa kumina manje amavolovolo wobashana zithi ziyangiqeda wobashana. Ayi ngashaya i-crawling wobashana ngashaya i-crawling tumbling wobashana ngagcwala kuyona umgulukudu. Ye wobashana ngenhlanhla yehleli indawo la sengingene phakathi kwemgulukudu ngisazorola wobashana. Asabona insimbi yomlungu wobashana zithi ziyanginquma lezi wobashana. Hey womshana kanti ngoNkulunkulu emuhle seyiqedana zodwa ngevolovolo woshana zithi ishaya mina kanti seyishayana zodwa. King king ti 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 hey wobashana ngathatha ikhava ngetshe ngoba bengisarola ngathatha ikhava ngetshe wobashana. Kuyangibona okuyiphoyisa le ngaphesheya ukuboshana. Kwavele wathi dithi ngezinqa phansi wahlala phansi. Lelinye liyapaquza nkosi yami iphoyisa ngiyalibona lisaphila. Uthi omunye umqondo wobashana ngihambe ngobheka amaphoyisa ukuthi a right yini ubashana. Uthi omunye umqondo hey umthuqazi uzogcwala inkantolo wena ufakaza ngalento eyenzile. Akuthiwa weligayele wena leli usuwenzile umsebenzi owasindisa amaphoyisa wena phela endaweni. Sesaliyaqalaza iphoyisa litabalaza lizama ukuvuka wobashana ayi wobashana ngashayi ngashaya umthangala wobashana ngathi simsece ngaphela endaweni ngacrossa wobashana ngagijima awuspina imoto kabili ngesipina imoto kathathu. Ngiyathela wobashana ngathi aro ngayinyathela imoto yansinsiza iphenduka imoto ibheka la ngivele khona. Kahla phansi wobashana ngibuyele ekhaya kushubile wobashana. Hayi wobashana akukho ukubambisana ezweni wobashana. Isazo. Sholonto wobashana basinda kanjalo abakazilondlo wobashana.